Wabulawelwa kwakhe empophomeni eminyakeni emibili edlule. Wadutshulwa ngemvula ezinhlamvu phambi konkosikazi wakhe kanye nezingane. Abasolwa babhekene namacala okubulala nelokucija itulo lokubulala. Leli qembu lithi azimangazi insolo zokugxambukela kozombusazwe emsebenzini wamaphoyisa. Unesibindi ubaba uMkhwanazi ukuveza le information ayivezile, kepha ke thina siyayiphila lento mihla ngamalanga. Sifuna ukubona ubaba uRamaphosa upresident umongameli ukuthi athathe inqumo ukuvikela amakhansela, ukuvikela thina esisebenza lana emphakathini esigcine esibulewe lana emphakathini. iDA ikhathazekile ngokunyuka kwezigameko zokusocongwa kosombusazwe njengoba sekusondela isikhathi sokhetho lohulumeni beyindawo. Siyathemba ukuthi sizobona ushintsho manje njengoba sekuzosuka lana enkantolo yaseHawe kuya enkantolo ephakeme, kepha ke kuzodinga ukuthi sibone ushintsho omkhulu kabi emaphoyisini ngoba asinalo ithemba ukuthi makuqhubeke laba abaphethe kwamanje ngeke sibone ushintsho omkhulu. Icala lehlehliselwe umhla zingama31 kuNtulikazi. Abasolwa bazogcinwa esitokisini.